bafowethu asibheje ofuna ukubheja nama kasho ukuthi hayi siyabheja othi yena akekho umculo ozoqhamuka athi une-funeral plan mina ngithi ukhona futhi lowo mculi awuzobe ezoprove ukuthi yena ubukela kubani kuyinkosi yakhe akucala lelo Siyabingelela phinde sikwamukele kwi-channel yakhe Simanzonzo. Uqala ukufika kule channel, i-channel yakhe esiZulu le ekuphathele indaba zamaskandi ehamba phambili neshisayo. Indaba engikuphathele zona namhlanje itathu. Ezokuqala ezokuthi abantu bayibuza ukuthi uPractical Mfowethu udlale kanjani okhosini. Esesibili uKhuzani usola omunye umaskandi ukuthi uzomemezela i-funeral cover ayifanise nayo ongakapheli unyaka. Esesithathu ezokuthi uQhubini segcine evezile ikhala kuwo. Sengihlala kuzo ezoqala ezokuthi abantu abaningi kakhulukazi amavukane phinde bebizwa abantu abasafika emculweni bayibuza ukuthi ingoma kaPractical Mfowethu idlale kanjani okhosini. Bathi le ngoma le oqala iregisiwe kaRisa noma kaSamro. Bathi futhi le ngoma yakhe ayikhali kahle njengoba ukhozi lasho ukuthi ingoma kumele ikhale kahle, izimbi zihambisane nezwi futhi kube ingoma ephekiwe. Bathi ukhozi ludlala ngabo. Bathi ukhozi lukhombisa ukucekela umaskandi phansi. Bathi bazothini nje umhlaba uma usulalela ingoma kaPractical Mfowethu kanje ekubeni ingoma zabo sobe besebenze kanzima zingadlala. Sekuningi ukuphawula ey'nkundleni zokuxhumana. Abanye bathi akayeke uPractical Mfowethu isikhathi sakhe lesi, abanye baze bembize inkosi yomaskandi. Abanye bathi kodwa ukhozi ludlala ngabanye abantu abasebenza kanzima bekhiphe o-10,000 bo-record ama-album nje engadlali emsakazweni kodwa beqhamuka sebedlala nje ingoma kaPractical Mfowethu kanje. Ake sihlangane ezansi esizwe ukuthi wena le ngoma uyibone kanjani, ngabe futhi kufanele le ngoma le idlalele umhlaba wonke njengoba sazi ukhozi lu-number 2 emhlabeni wonke. Sengihlabela phambili ezesibili indaba engikuphathele zona ezokuthi uKhuzani usesuse udweshu ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuthi ememezela ukuthi futhi ucela noma ubani umlandeli ebheje naye ukuthi kuzophela lo nyaka sewukhona umaskandi ozomemezela ukuthi usene-funeral cover. Osethi futhi simgade lo maskandi lowo. Once wamemezela asokwazi ukuthi lo muntu lowo ubukela kuwe. Wasethi asigade ngeke uphele lo nyaka. Abantu lokhu beyibuza ukuthi kungenzekani ukuthi imbangi yakhe okuyigcwama elisha ngabe izomemezela i-funeral cover yakhe. Abanye bayasola ukuthi ngabe khona imithombo yangaphakathi kwigcwama elisha elithatha indaba lisuse kuKhuzani lizise ngalo igcwama elisha. Ake hlangane ezansi sizombona wakho ukuthi wena ngokubona wakho ngabe ubani lo maskandi ozomemezela i-funeral cover ungakapheli unyaka. Amavini adlule bafowethu ngeke ngaqhamuka ne-funeral cover. kaKhuzani ngiyafisa phela abaculi enibukela kimi nyakazani nani nenza wenu anginawo mona. Umculi nje ubukela kimi naye akanyakaze enze yakhe icover, sizombona ngokuthi enze yakhe icover. Umculi nje ozobe enze yakhe i-funeral plan naye lowo mculi loyo uzobe evuma ukuthi ubukela kimi. Ake sithule ke sibuke noma ke sithule silinde. Hawu phela kudala kabi unyaka. Silinde nje sibuke. Umculo ozoqhamuka nje ethi naye usene cover yakhe. Kuzobe kuumculi loyo obukela kumina. Futhi ngiyakubonga ngishaya izandla ngoba inhle lonto ukuthi ube nomuntu obukela kuyena endimeni. Mina umaskandi ngushintshile ngawenza yonke into enhle nabantu abayithandayo. Akulona ihlazo mangabe umculo obukela kuyena enza into oyithandayo nawe. So ke asibheje bafowethu. Asibheje. Ofuna ukubheja nama kasho ukuthi hayi siyabheja. Othi yena akekho umculo ozoqhamuka athi une-funeral plan mina ngithi ukhona. Futhi lowo mculi awuzobe ezoprove ukuthi yena ubukela kubani kuyinkosi yakhe akucala lelo. Ezokugcina ezokuthi abantu hlale bemgxeka umuntu odla ukotini. Abantu abafana noQuality noQhubinja bathola ukugxeka kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana kuthiwa maphi amakhaya kubo bakhe kuphi. Lokho kuQhubinja uze wenza ividiyo bakhombisa abantu ukuthi akadli ingezo kuphela kodwa nasekhaya futhi wakhile. Wasesifakalela nayo ividiyo kwi-Instagram. Ake siyibuke masehlangane ezansi. Ya ayike ayisesiyahamba ke ekhaya
kahle ugogo lo nokuhleze ngitshela ukuthi angakhile. Awu mina nakhu-ke kithi imoto yami leya impela hayi sengithi angihambe-ke kunjalo nje uma ukuthi akuzwenwe wethu hayi kulungile nje. Siza umbono wakho ukuthi wena lo muzi ngabe ubona ngempela u-right uhambisana nosimo sakhe uqhubile nje njengoba edla ukotini kanje. Umfama Mahlobo ake ngisho ukuthi indaba ayipheli kweSimanzonzo, sohlangana futhi ngozayo. Ngiyabonga.